Nasemaphutheni njengoba namhlanje sizakuthakaza uqiniso ukuthi ngani silapha sikhona. Ngiyothatha manje silo umnyamalala wanenyamazane eseyifanele kakhulu phezu komakanda. Isilo esakhothama singakhothanga singazikhothanga amanxeba asemhlane waso angophanga abanye bazophela ngaphakathi bafa abanye befela ngaphakathi bathi bafiwa kakhulu ngalesi sikhathi. Basise nobani ayomphakathi bathiwa ayimaningi namalanga kalelana. Athiwa kunamalanga okujabula, kunamalanga okuthula, kunamalanga okulwa izimpi ebesizilwa ngesikhathi esiphambili bebekuyizimpi zembuso ezobuzwe isigodi imindeni nawo wonke umnyakazo nangasahambelani nathi kulolu hambo lwethu kwazalela zonke